Welcome to Inqongo TV. Sengiphinde ngabuya futhi ngibuya nomfokazi Zondi Ntencane ayicaba futhi inzima kakhulu lensizwa ku live. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ubone lokho ngicela uma ungasubscribe ucindezele subscribe button bese uthena on notification bell ngoba mina nawe sisakude. And please don't forget to follow me on Instagram, it's Smith5 umlungu omnyama. Link ikhona lapho ku description. Ngiyatholakala futhi na Facebook, it's Smith. Ngiyabonga. Yes, sazumeleni ukuthasobuye sibandakanye sothando isiyo yami yes sazumeleni ukuthasobuye sibandakanye sothando Kodwa khona lona sengimbonile bathi uhlukile akafani nabanye phela simike uthaba naye sibonakaliswe uthando Kodwa khona lona sengimbonile bathi uhlukile akafani nabanye phela simike uthaba naye sibonakaliswe uthando Kodwa khona lona sengimbonile Bathi uhlukile futhi unothando phela simnike ithuba naye sibonakaliswe uthando Wongithi wanothando ngiyacela lona uhlukile akafani nabanye phela sinike uthando ithuba lokuphila Wongithi wanothando ngiyacela lona uhlukile akafani nabanye phela sinike uthando ithuba lokuphila Yikhona into engitshela ukuthi nguye lona Yikhona into engitshela ukuthi nguye lona